abantwana bami. Oh. Mama. Mama. Cela please introduce. Uncle. Kanisa. Eish, sithando sami, yazi ngiyakuthanda kanjani? Angithanda. Yebo babe. Nami ngiyakuthanda mos. So isho ukuthi uzongivakashela lini? Yo, ehle kufanele ngivakashele. Ba wena uzongibekela noma ngakushaya irap. Hawu baby, uyazi ngizokubekela mina musi. Wena? Hayi wena usho ngihamba. Ye. Sokuthini silala. Mtuzo, ngibani manje la? Manje wena ufunani la? Uma ngiyagula. Hayi mina ngiyazi ngakugula ukuthi ngiyazi ma. Uyafuna. Cha sihamba Mtuzo. Sithando sami ngicela uhambe. Bakudinga ekhaya. Uzowashaya. Asambe manje. Mama. Ukhona Ngikhona mama. Dona Mama sengikhona. Ngiyamthanda. Mama. Thembelihle. Ngamnika igazi lami ukuthi aphile. Ngicela ungisize. Okay. Nawe umnikeze igazi. Okay. Kodwa kubalulekile mntwana. Mama. Ungisize. Mama. Uyekela amantombazane. Ungadlaleli nje amantombazane. Mama. Ungadlaleli khona. Mama ngicela. Igazi lakho libe right for uThembi. Ngiyamthanda uThembi. Kodwa ngiyehluleka. Mama. Mama ngicela mama. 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 Vusu mama wena. Mama. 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 Wena sizu mama wena. Wena sizu mama. Uyenza yonke lento ngekele. Mama. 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 Malenkosi malibongwe Jesu pageme Malenkosi Uma kuthiwa umuntu ushonile emgodini kubuya nini? Simnandi. Ngikubuzile, uphendule. Njengoba labantu bevalela umama laphaya. Uzobuya nini? Ubani ozomnikeza ukudla? Thembelihle. Umhlaba uhlukene kabili. Kunomhlaba osezulwini, kunomhlaba osemhlabeni. Okamama kokuhlukile. Usemhlabeni oluhlaza njengesibhakabhaka. Kunothula khona.
ngimthandi. Why usho kanjalo? Ungishiyeleni maya ezulwini. Hayi bo. Bese kuyisikhathi. I'm sorry about what happened to your mom. Kusho. So right. Semile. Sa. Semile vuka mani wena. Ngikhathele manje. Ukhathele? Uzosala nobani wena? Hayi wena, sis. Boss, yes. Susana nobani mangasala la yewena. Hey. Qoqa. Ngosikhathi seshayi. Qoqa ngespeed. Must be right to see. If you see. It is a keeper that one. You got it. Ngikhathele kunele ugijimisa. Ufuna mina ngifike late esikoleni? Hayi wena. Aw baba umhlonishwa. Hawu Lungile. Hayi sengimlethile baba. Oh okay hayi yabo. Lungile ngena ngaphakathi. Okay. Just. Ayi. Thembelihle. Oh, woza ke. Hamba esikolweni mina. Akuthanda sisi wakho. Ngempela. Okay, sir. Mina nginkinga la. Yeah. Khathele uhlezi ngizwa ngoduduzo noNtobi. Hayi mina sengicela ukuthi ngiye toilet ngiyosikhulula. Go to the toilet. Yes. Okay, I'll share it. Maybe sangathatha isikhathi kodwa yes. Uyokhambi noma uzigamela? Hayi. Okay, ngoba bese ngiwakollectile ama homework ami. Ngicela eyakho baba. Homework. Yebo. Ya yona ngibhekile mara ngibhala. Uyibhekile? Hayi ukuthi uyifundile uyibhekile. Angibhala. Okay. Can you explain to me what is science? Science is best described as a study of chemistry, physical, animal, plant, etc. A scientist is someone who studies science. Thank you. Yes, guys, that's it. Yabona namhlanje. Yeah. Bekumnandi sisizwe. Ngizobona kusasa ezweni. Ima lapho. Uyabona namhlanje bekuyilanga lokugcina lapho. Ngibona. Hayi ungasho kanjalo wena. Awuyini manje? Sokufanele ukuthi ngiyelungise kusasa lami. Kusalele 5 months manje ukuthi ngiqede imatric. Nami sengifuna umuntu ozongishada, ozoba serious ngami. Sungasalulana nezinye ingane njengoba uyenza ke njengamanje. Phela la ngizokubambisa noma 500 rand lawo. Yini inkinga yakho manje? Ungalingi. Goodbye sir. Ungayithi vuke into yeso. Oh, yazi bese ngikhohle ukukubuza. Ngibuzani? Ubani lo bengihleli naye? Kuphi? Esontweni izolo. Oh. Ushuto we. Anto ngimkhisi. Umntana nje sifunda sonke esikolweni. Ngiyamthanda. Aw, ngempela? Yebo. Okay. Uthe
uzongitshela ukuthi umama uzophuma nini kula mgodi. Okay. Alright. Thembelile. Bengithi ngiyaphupha yazi. Awuphuphi sisi ime ngikuculela. Ngikuphi lana? Usesibhedlela sisi, sesibhedlela. Ngifuna ukuya ekhaya. Thula. Soba right eso. Thula sisi. Thula sana. Thula. Salele nani? Hayi siyangcono. Ngithi ngithela amaphilisi. Oh. Okay. To make sure we are before athathe please. One from each and then kusasemini ebusuku. Uthi say Thursday bese uyamletha sizomcheck igazi. Sizobe sihlola nelakho. Okay, ngiyabonga. Duduza kodwa ungizibelani nje. Wayengawabamba amafoni yami. Hayi, phone ne. Nabizola ngikhohliwe manje ebusuku. Ukhohliwe? Yeah. Kwenzakaleni? Laba ngimali ngasisangalela ekhanda nje. Mangithi ngiyafika izolo. Ho, mawusubona ama-miss call wami nama-messages wami wangasangiphenduli. Ngithe mangithi kufika izolo yabona. Angisange ngaba right enesilala esibhedlela. Uqinisile Thembelile, nilele esibhedlela? Yebo, silale esibhedlela. Uphethwe yini? Angazi, but I'm sick. Sanibona. Sabona sisunjani? Yaphila. Bengisacela ningisize kunendawo engiyifunayo i-aftercare center bathi i-FDP. Oh, FDP. Hleka kusiyo le. Isonto musile. Cha, isonto ngesonto kuphela kodwa on weekdays akusisonto. Okay, ngiyabonga. Sharp. Siyabonga. Hleka wena uzobona jumpers ne. Sharp.
Ntutuzo yini manje? Yini? Thoe, ngicela ukuhamba. Yini? Ma stop man. Stop man. Ntutuzo ngishiya nje uthi stop. Ngicela impahla zami. So ufuna ukungishiya nje nginje ngikanjena. Mana ulaleli ngithi ngicela ukuhamba. Ayazi wena ukujwala kabi wena. Yazi ngijwala kabi. Ngiyakufundisa. Awungazi. Wenzani wena? Wena, kuyahlanya wena. Ngiyahlanya mina Ntutuzo. Hey man. Yabona manje. Singithabile. Ekule. Angiguli. Angikayi impahla zami wena. Nikeza impahla zakho uzithathe. Wena gula wena ne? Ntutuzo ucabanga ukuthi ungangishiya nje kanjalo nje sungithintile. Sasikafana. Just. Manje uzozigqoka zinjalo izimanzi. Ngizenze njani? Ayithuli lahlanya wena. Ayithuli uyazi. Hawu ngizokwenza nawe uzibona right now solushiya nje. Wena ithi uyazi wena. Ngifuna ukubonisa namhlanje. Busy ekhaya. Chu. Shit. Ya, sengazi. Ntutuzo uyangishiya. Ngiyahamba. Awubona. Oh. Right. Zinje. Ya. Uyini awuyazi. Ya. Sengiyahamba. Ngithi wena uyokuhlangaphi. Ntutuzo ushiya mina. Tobe. Kuyavaya. Sala wena. Hlale nombhedo wakho. Oh hey. Ngiyahamba. Ya. Sala wena. Uyabona? Ngoba wena songifake i-coolness. Mina ngihamba Ntobe. Goodbye sis. Sale kahle. Yo. Ya. Awuyithi mama kulele thuleni. Yabona manje. Bye bye. Ntutuzo. Yini? Ntutuzo. Shit. Ngihamba. Ntutuzo. Hayi. Angazi. Hi Kojas njani? Hello handsome, ngiyaphila njani? Ngishaphi wena? Ngiyaphila. Uhlala phi kanene? Hayi, ngabe yini ngibuza wena ukuthi uhlala kuphi yena? Oh, okay. Thuli. Thuli nde? Then what? Hayi, sibongo sakho waba. Oh, Thuli Maduna. Ha, Thuli Maduna. Ehleke yazokhuluma noSompisi ne. Sompisi igama lakhe bathi uNdunduzo. Ehleke ngihlala yiko commissioner. Ngiyakhumula ngikhe ngakubona khona. Ngempela? Yeah. Wena. Hayi ngiyakubona mfethu ukuthi hayi ehleke relaxile. Yeah, ngilindele ingane yami. Yeah, sure. Ntutuzo. Who's this? Ay. Ehleke wena bakufundisanga ukubulisa abantu ne? Ngibuzile. So Ntutuzo yimi slima la. Yimi slima. Ntobe, uthuli lo. So ngenza islima Ntutuzo. Ntobe, uthuli lo. Uthuli ulinde umntana ki. Akume wo. Yabona sisi. Yabona lo muntu ola indoda yami ende njengoba elana nje uzothatha ingane yethu. What? Ngiyakutshela so wena ungasisiza ngokuthi uvaye sana. Yabona awunandumbi. Usihlalele. Uthini wena? Yazini wena uyangijayela wena. Uzongenza yini? Awuboni lesisikora bona sithule wena ngizokubamba wena. Yini ngawo wena ukuthukana namhlanje. Inkinga yakho wena. Yabona wena Tikilani uzokuthi wo kancane. Yini? Ngakuphinga. Umntana sekhaya kanje. Uzongenzani? Azini. Click maningi amadoda la ngaphandle. Ntutuzo, asana. Ntutuzo.
Yazini bafethu, into engilibizele yona la. Ngilibizela isipani. Sipane sinjani leso ntwana? Yazi kukhona isincane engifuna ningibambele sona. Sifuna ukunithathela indoda yami uNduduzo. Lo udinga umthandazo lona. Yazini. Ngifuna ningiyenzele into encane nje, nimesabise nje, nimshaya ngomthandazo omncane nje njenganjalo. Arantana umshaya kanjani umuntu ngomthandazo ekuthathele i-out yakho? Hayi mfethu, kumele u-understand. Hawu. Yazini, asimeni kancane. Uyaphuma manje esontweni. Ovela siveleni simlandele. Sure, ufuna ukubona umthandazo. Hawu. Sure. Uwe futhi wena. Yini? Funa nendodeni yami wena. Ngitshela nendoda. Hlukana nendoda. Lalela la. Yabona le ingane yami. Inaba. Anginasikhathi samadoda abantu mina ungizwe? Esani ngithe hlukana nonduduzo wami. Let me give you some bit of advice. Mawungakwazi ukunakekela indoda yakho bakhona bazoyinakekela. Ungizwe? Ungalinge ungangikhombise ukuthi yini wena suka kimi wena. SS. Uzongenza ufundisa ukuthi indoda ngiromese kanjani yenzani. Ujwayela kabi yes. Uyadelela wena. Afethu nayilenja. Ose yini manje? Hayi kuzeka mntwana. Kuzeka. Ungazosishayela kabi ngiyasishayela kabi. Ungazosishayela wena. Kokuqala uthatha indoda yabantu. Uthatha indoda yabantu. Bese manje ingane yakho ishana nami ingayithindi ingane yami. Ungazosishayela wena. Sokuhlanya ke. Sokushaya ngibone manje. Shaya ngibone manje. Ngikushaya. Hey, ungangithinti. Khumbulani bafethu Ya, mara sikubonisa umthandazo lo. Maradelela. Ngingakuthinti. Ngizonilanda one by one. Ngizwi? Awuyahlanya wena. Sijala kabi wena. Boy. Mommy, what's wrong? Nothing's wrong, baby. Everything's okay. Oh, umuntu wakho. Okay. Inkinga yakho. Wena ubona kwenzakalani? Sakhumbula ukuthi uzolungenzeni. Ngoba ntombi mina mfethu ngilalanga nawe. Sofanele ungenze so. Yazi, dala ngifuna ukubonisa bonke labantu hlanya. Wena hlanya wena ne. Angithi ufuna umzimba wami. Shit. Wenzani Duduzo? Wenzani? Thatha ke. Yini? Thatha manje. Wenzani? Ufuna umzimba wami. Ugqoke wena uyeke kunginyanyisa manje. SS. Shit. Yini manje? Awugqoke. Anifayela. Liba wena. Anifayela. Angihambi mina. Jwala kabi. Hawu. Yini manje susihlabalazile? Buka manje. Wena. Yini? Manje Duduzo soyavaya kanjalo. Why you fuck off manje? Yazi lo mjwayela kabi, yazi? Jwayela. Eish. Mara ntwana sitholile. Awuyabona manje isingike nje chance intana yokuthi ngibambe kancane ijeje liwani. Bafethu bekungithandazo lona. Thandazo nje omncane yabo. Yabona next round. Nawe yazi. Wena uyabhayisa. Samhlanganisa nabantu imali bafani. Hayi, nesengikhathele. Osh. Sowamuhle. Hayi mina lento yangihlula lena. Hey. Ish. Mfethu ngikungiphathela amanzi. Ngicela. Ekhaya umuntu akaziyo.
Yabo. Hlala phansi phela. Yafuna ngikhombisa idance abade besifundisa yona esikoleni. Yeah, mbonile. Cela ungidlalele ingoma. Ngoma. Alright, ngikushayela. Hayi leyo. Ufuna ingoma enjani kanti Thembelile? Ekukhumbuza kude le. Yini kwenze njani mntana mukhalelana? Principal, cishe ngafizona. Abafana bami bakuthathela ifoni. Yabani yami yerent. Abakulimazanga? Babophisile kodwa? Baphisa abantu engifunda nabo. Ufunda la? Ushintshile uDuduzo. uNduduzo? Nje ngikhuluma nje. Ukhiphela uMr Mahlangu Meza. Efuna ukumgwaza. Imgwazela i-homework ye-life science. Oh my God. Kuthi ungeno yini lo mfana? Ngiyesaba mina principal. Ngiyesaba ukufunda nomuntu onjengaye. Ngiyasiyeka isikole. Hayi ungasiyeki mntana, ungasiyeki isikole. Ifa lakho leli. Ungasiyeki. Qhubeka nesikole. Mawuthi ngingasiyeki, yazi into eyiyo. Ubuthi senze njani? Awuxoshi. Okay. Ngizokhuluma noNduduzo. Ngoba mawungayeka yimi nawe. Ngakhola. Ngamkhipha lana. Hayi mntana maye ungashuda la. Ngizombiza ngimxoshe. Okay ngizokhuluma naye ngombiza. Yenza njalo ke. Okay class. A. B. C. D. E. F. G. Are you okay? Boss. Okay, let's go out. Let's go. Assemble. Demolition. Yo, God, his phone is off. Demolition. What's happening with this child? Yo, let me just pray. Heavenly Father, God, come to my rescue. Father, I don't know what's happening with this child. Please just help me. Let her not die in my hands. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. Ungiphoceleke ndodana. Ngithini ngathi shomkhulu? Wenzeni ukumisile Mahlangu last week?
Kodwa mina yazi mina ngiyibekile inkinga yami Mr. Mahlangu. Wenzeni kwenye amantombazane afunda kulesi sikole? Hey, kodwa thisha uNkulu angazikhuluma ngani yazi? Ngoba mina bengizangibabonisa ukuthi unontobeko. Eish, nontobeko. Nansi incwadi. Uyinika abazali bakho. Thisha uNkulu, anginabazali. Uphila ngani? Udlani? Urenta ngani? Hey, nawe. Uyobuya mhla uhamba nabazali bakho uze kule sikole. You know, kids, one day you will see the importance of education. In fact, you must enjoy it. You must enjoy education. Yazi wena ngizokhathala lo dodwa wakho. Kanti yini ngawo? Bubeka siqinisa. Awayibise ngoDodi. Ya. Into zomhlaba bathi kilifatsile. Kodwa the way ungazuza uxoshise unduduze esikoleni. Yeah, why? Uthi why Ntobe? Ungibuza ukuthi why Ntobe? Yazi mfethu, mina noDuduzo sibuya kude kabi. Angazi ukuthi ukhuluma nini. Iselelwe 5 months Ntobe. 5 months ukuthi niqede matric. Nihlakaniphile. Futhi unduduza kanabo abazali. Uselele isikole nje kuphela. But wena mamela ke sisi. Ungazwa kanjani ba umuntu senikhulumulile impahla? Wakuthintalana lanana. Aqeda lapha akunqaba ucansi. Hayi. Yo, waze wanzima ke lokho. Mhlawumbe akadalelwanga wena ke sisi. Yazizwa ukuthi uthini? Yazizwa ukuthi uthini? Oqoma nawe ukwazi ukuba kwazi ukuthi uthando lunjani. Ngilindele unduduza ukuthi ekuyeke khona ezozala kimi. Yazi wena yakujayela wena Tumi. Yes, asilengani. Abasiyacaba ukuthi mina umuntu onjani yabo sokusho manje ngizokubhekela inkinga. Yabona ke speaking of that. Yacaba unduduzo lo wakara. Yaseka yenzeni. Lo shodelo baba. Ngithe nahlukana manje. Yasisahlukana yabona funa kuyenzela isipani. Spani. Yabona wena naba attack. Funa ningishayela yena. Sekakwenzeni manje? No, yazi ngikhawathi. So yazi manje ngishayela yena yazi ngizokwenza. No yazi. Yabo? Serious vele? Yeah, ngizokunikeza. Apha sabona kwamanje impilo zami zesikole yabo. Zesikole manje? Yeah, zesikole ngisho manje maybe after us. Sure. Okay, cool. Daphne. So sohlangana kuphi? Why grand yes? Hey!
induduzo apha. Sawubona kho. Sawubona kho. Uye lo gogo. Yebo. Awuye lo. Size ngonduduzo la. Yakho kanti ngizokhuluma nawe la. Ubunduduzo. Alanduduzo. Kanti ka-10 kanti. Akahlali la unduduzo. Uhlala la lo muntu lo. Akuhlali induduzo apha. Ish. Apha andinanduduzo. Wakho kuphi unduduzo? Ngihlala nentandane ezingenabazali. Sifuna sona leso ntandane Sizoyishisa le ndlu. Yithiseni sibone. Yithiseni sibone. Wacela muthi uthini? Yenzani sibone. Yo. Yenzani sibone. Now ndibone. Now ndibone. Buya la. Siyabuya. Machita wine ngashisanga le ndlu ya. Yazi mina ngiyakhenya enhle kunangicasula manje. Awungashisa. Shisa ngani? Umeshisa uphethe ubani? Ngeke wena yini ngafisa yini? Mai sifoni ngani ya moto le. Ngisithunile isipa. Mfethu yazini. Benja yini mfethu? Sithole uMagriz ublomile phandle. Kanjani mfethu? Kanjani? Kanti akavelanga eskifu. Akavelanga. Ngiyazi ukuthi ungicoshise nje. Yazini, mina ngigayo kwami. Amehlaki ufuna kwakho. Ufuna kwakho isipani wasithunanga. Ngijala kabi wena. Yes. Sabona baba. Yebo, ngingakusiza ngani mntanami? Bengizocela lo ngane bayithu uThembelihle. Oh, uThembelihle. Obubutu wakhe yena. Cha akekho, akazizwa kahle. Oh, okay, ayi. Ima khona la. Kulungile baba. Hayi. Uyeke lo. Nangu ke. Nihambe kahle. Hayi so. Hayi. Awuhlonishwa. Hawu. Khamba kanjani? Ngiyaphila mfana. Ya, sengizomlando wakithi phela umntana kithi omncane. Umntana kini? Hayi man, usasele nto manje uhlala nayo. Ini? Emani ngizolanda umntana kithi wena manje. Hayi man. Letho bani emthathile umntana kithi. Ubani yewena. Uva umntana kithi wena. Yabona ubana ngisebenza. Akazokubulala inyama. Nawe uyahlala ungakhipha umntana kithi ngekho wena. Ngazoyenza manje lento le. Esasa. Shut. Entome. Sasovalo mntana lo. Wena mfana. Wagijimisa kwehlanya nje ujahile. Yazini mfana wami. Uyabona uthando ukuhlanyisa mfana. Ngiyabona ukuthi manje sofuna ukuthatha uNontobeko umenze umfazi wakho. Hleka ukhuluma ngani se? Uyabona mfana nami, I want you to listen to me carefully mfana, yezwa. And I have to tell you this. Uyabona uNontobeko ngithandane naye isikhathi eside mfana. Uyabona? So angeke azajole into efana nawe, idoda efana nawe. Yazini thithi. Hlukana nami.
bheka la mfana ingane yakini yele wena uyale yini ngithe hlukana na mani wena okay iphumile mfana I'm out of the loop Yabona wena. Yeah?